abo engafezekanga kwaze kwashaya u35 years they give up. Yeah. Okay. Kusho ukuthi ngokomthetho wase South Africa umuntu omusha ugcina ku35 years. Ngomnyaka lena ka35 use adult akasena umuntu omusha. And ngiworried kakhulu ngomuntu obekade ezama empilweni, ezama ukuphusha amaphupho akhe engahlangani. Ezama mfowethu ngokuyinikela engena ngapha nangapha kodwa izinto zingahlangani. Kanti neminyaka iyanga ukusondela isondela yaze yafika na ku35. Then ngale ka35 usehlelo umfutho ngoba useyazi ukuthi kunezinye izinto angeke asayithola. Kusho bani baba, kusho bani? Kusho umdali wakhe ukuthi after age of 35 or above 35 ngekusothola 1 or 2 or 3 or kusho lo muntu ofana naye ufike la emhlabeni uyena nomnika izinto omkwazi umkalela ukuthi emva kwesikhathi singaka makasadlula leso sikhathi lekusayithola into zakho kwenzakalani Abraham? Angithi lento engizakuyona mfethu ngifuna ukuzakana ukuthi le migomo mfethu ibekwa abantu. Angithi asiphinde futhi ibekwa abantu le migomo kusho ukuthi lo mthwalo usinda kangaka ubekwa abantu. Ngiyathanda lelo mthwalo ngoba mawukhuluma ngelo mgomo kunabantu abazi umgomo wase clinic lelo mthwalo ngethanda. Yes then ingakho iBhayibheli isifundisa ukuthi abantu singabathwesa imithwalo. Uma uthwesa abantu imithwalo uJesu uthi wozani kimi nginikhulule emthwaleni noma nginithukulule emthwaleni. Bese ngithatha owami ngoba minijoko lami lelula. Now ngamanye amazwi musu ukuthwesa abantu imithwalo uNkulunkulu umdali wabe ebethi yena mabangayithwali imithwalo. Ububani wena ukuthi uthwesa abantu imithwalo ethi uNkulunkulu makawathwesa umthwalo. Okay. Ngoba kumtshela lento mntaka baba ukumthwesa baba. Yes ukumthwesa mfethu yabo because at the end of the day ueda any problem phezu kwenye problem. Lo muntu ostruggleshile zama ukufeza iphupho kwazi kwashaya u35 efakela umfutho. Ngale ka35 sekuthiwa no kunezinye indawo angeke akwazi uqualify kuzona because akasekho under abantu abasha. Lokho kusho ukuthi usu-eda enye problem emva kwaleminyaka eminingi bekade strugglesha ngiyo. Yes. Now at the end of the day into eyenzakalayo uyabona ukuthi nokuyibulala kuseduze. Yes. Nokuthi at the end of the day aqale ke manje abheke indlela emfishane zokuthi abone ukuthi okay ngoba sengilate manje angibasane ngami ngoqhekeza angibulala abantu angibamba inkunzi mangibe iginsi angithi understand because sengivalelwe eminye iminyango kanti ibivele ngalesikhathi savulekile nayo isangivulele ithuba kodwa ibivalekile ngizama ukuyivula ivalekile angithi understand manje lana sekuthiwa ke manje ivalekile nje thanga ngingakafiki ukufika kuyona. Now mangisale sengiphila leyo mpilo. Now into engizama ukuthi lana ngisho ke mfethu ukuqhuquzela labo bantu abakulohle. Noma kungashiwo ke isimo esifana naleso ngokwemigomo yana emhlabeni. Kodwa uNkulunkulu akanandaba neage. uNkulunkulu mayiphumelelisa uyaphumelelisa. Noma ngathiwa iage usuna 50, una 100, una 200 unabani. uNkulunkulu kahle kahle uwumdali wayo yonke into. And ngibe worried kakhulu ngabantu abathi mina bengifuna ukuphumelela ngisemusha ukuze ngikwazi ukugqoka nama Levi's namateko Nike ngi-enjoy nje imali yami ngithini. Kodwa manje mangizophumelela sengila ko 55 60 ngiyele ngisazo enjoy kanjani. Mhlawumbe ngiseselapha umntaka baba siphinde futhi ke sibuye size la. Kunabantu athi ke mina bengifisa ukushada at the age of 25 at the age of 30 manje ngathi ke 35 and ngeke ngisakwazi and umuntu bese engaqondi ukubaleka kokuthi njengalokhu ebengashadi sonke lesi sikhathi bekusalungiselelwa ngoba ukuba uNkulunkulu umupha amandla washada at the age of 25 at the age of 30 ebese bese divorce ngoba bese bengekho matured ngezinto zasemshadweni. It's another part leyo baba oyishoyo enamandla kakhulu. Angithi ekufuneka abantu bayifunde kwano lento oyishoyo leyo isho inamandla kakhulu because ungena emshadweni baba akuyona into yengane. Yakuzwa maningi ama challenges akhona lapha but you need to be matured ukuze ukwazi ukuthi uma usufika khona zifike inkinga zakhona ngoba inkinga zasemshadweni ayifane inkinga zomuntu ongekho emshadweni. Yakuzwa awuthi ngoba usushadile inkinga zikho yila ziba ningi khona kakhulu bese zikubuza ukuthi wena uzokwazi ukuthi uphile nalomuntu ehleni nasebini. uNkulunkulu ke unjena ke bhuti wami njengoba ngishilo ngathi akanandaba neage. Angakunika ingane ngisho noma usugugile akunike ngoba ingane ayiphumi kumuntu iphuma kuNkulunkulu and futhi isipho ungilalela. Now uma iphuma kuNkulunkulu wena utshela ukuthi ingane iphuma kuwena uNkulunkulu ayanqena ukubamba imizwa yakho nje ningakwazi ukwenza lutho thanga kuthuleke
ukutshengisa ukuthi uyena uphethe nina ingaqhamuki ingane hayi uthini lo ize ngiqale adopt lalela into engishoyo mfowethu lana ngizoyiveza lento Yes, baba. gqugquzela laba bantu laba mfowethu asebekhathele bethi okay thina sesizadlula ku 35 kusho ukuthi impilo ayisasivumeli siyoganga manje senze izinto ezirong zesithola imali no Ungakwenzi. lokho kuhle okuqalile waphusha amaphupho ifana keep on hamba ofanalo ngilalela into engisho kodwa engiyazi ngeke uze ufe nalo noma lengaphumelela usumngakanani usumdala if wakwenza kuMandela bathi sebebadala ngilalela into engisho ngiyakuzwa lapho sesitshela ukuthi usazodini azoyithokozela lalela ke lento entokozo ukuthi ihamba kanjani ingqondo yethu icabanga ukuthi ngeke uyithokozele impumelelo somdala iyacabanga ingqondo yakho kodwa manje inkinga lo owakhe ingqondo oyakhile owakhe lento ocabanga ngayo uthi yena uzokunikeza intokozo kubona ubudala bakho uyi-enjoy iblessing yakho isibusiso sakho esiqhamuka usuna 70 years or una 80 why yena ukutshela ukuthi angithi uyena oyakhile bamba lephathi ukuthi uyakhile wena ucabanga into ebhedayo ngento yakhe ubani uNkulunkulu kwazi ukutwista ingqondo yakho ikwazi ukujabula ngisho na 8 years uthola impumelelo na 8 ayiyenza ukuthi uyithokozele kuleyo age ngoba iyakhiwe uyena wena inkinga ukwazi ukuyitwist ingqondo yakho yingakho uma ucabanga ngale ngqondo oyiphiwe uNkulunkulu ucabanga ukuthi ngeke usa enjoy kodwa uNkulunkulu uma uphumelela na 8 uzoyijika ingqondo ikwazi ukuthi uyithokozele kuleyo age yakho yingakho eqale wahleka uNkulunkulu Abraham uma kufika ingelosi ithi uzothola umntwana wahleka uNkulunkulu ngesingesi kuthiwa he laughed at God he laughed at the angel ngilalela nonkosikazi wakhe laughed at the angel but uma isifezekile into they laughed with God both of them bahleka noNkulunkulu beqale bahleka uNkulunkulu zashintsha izinto masezenzekile baqala bahleka nobani noNkulunkulu abazange besamhleka uNkulunkulu now now ngizama ukushoka ukuthi baba if kwenzeka koAbraham kwi-age bebadala bayithola ingane uNkulunkulu uyokubusisa futhi uyi-enjoy impumelelo yakho noma umdala kangakanani noma ngathiwa emva kwalokho ususalela iminyaka emingakanani uhambe kodwa kulo minyaka emihlanu uzobe uyi-enjoyile impilo wayi-enjoy uMandela sasala baba sabona zonke into zihamba kahle kwaba kuhle kuyena yonke into now in other words if ekwazile ukuyi-enjoya wena usemncane wakafika ngisho naku 40 akafika ngisho naku 50 usuyakhala keep on pushing uNkulunkulu will turn le ngqondo eyakhiwe uyena akwenza ukuthi uyithokozele impumelelo yakho kuleyo age baba sinike izinamba zakho 071 yes baba 7123 045 asiphinde baba 071 7123 045 igama umzisi Sibongo kwaNdlovu umsakazi ke iKhoyeza FM kulehlaneke namhlanje ke la ekseni ke hlaweza futhi la ngesonto ke elizayo sithi ke incane le God unamandla